Sibonga kakhulu umasipala ngokusikhumbula uma ngithi abawoliva yasebenza mina ngibabekisi abawoliva yasebenza mina ngibabeka mama abawoliva Sport complex indoni salo maskandi festival izobikona izothenga amathikiti izosaseka okay ngoba kungakithi inhlelele yiphi ingoma phakathi kwalezi thula udokotela Msize uNkosi Msezane amakalo baba Economy USB, economy 6, economy 6, economy USB 2.